Esihamba phambili indaba namuhla Elesishayamthetho Litheleke Kungazelele Muntu Esibhedlela kusungulwe abalimi bakamoba emthonjaneni owasezulwini lusenhlelweni zokusiza ngokuxhumana kwesimanje. Lezi indaba ze-Kungazelele TV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Ukwentuleka kwesisebenzi kushiya ikomiti lesishayamthetho saKwaZulu-Natal elibhekelele ezempilo linembuzo eminingi ngenkathi lihambele isibhedlela sabalashwa ngokwengqondo iTown Hill esemgungundlovu. Ekhuluma ngesikhathi leli komiti ligasele ungazelele umuntu kulesi sibhedlela uhlalo walo uNomakiki Majola uthi abakubone kulesi sibhedlela bazokudingida esishayamthetho ngenhloso yokuthola izimpendulo nesisombululo. Usihlalo wekomiti lesishayamthetho lesifundazwe elibhekelele ukusebenza eminyangweni wezempilo kwisifundazwe uNomakiki Majola uthe banomgomo ababekelwe wona ukuthi balandelele ukuthi imali isetshenziswa ngendlela noma cha njengoba kuyibona abaphasisa isabelo mali yalomnyango. Uthe uhambo lwabo lokuya eTown Hill Psychiatric Hospital lwaholela ukugasela kwabo esibhedlela iNothdale lapho bathola khona ukuthi kunomthamo omkhulu wabantu abaqhinqayo besuka ezibhedlela ezahlukene kwisifundazwe bezolashwa ngokuphazamiseka engqondweni. Khona uhlobo abaxhumana ngalo neTown Hill kuba ama-patient abanawo phaya aphinda kufuneka into yokuthi maweze eTown Hill esibhedlela. Xa sele esize eTown Hill afike kune-waiting list uhlelo lokuba mabalinde ukuthi abe ayathathwa lama-patient iTown Hill. Yingakho sijongile into yokuthi xa besijonge ama-district ebesiwabona eNorthdale arefere ama-patient to iNorthdale Hospital. Kutsho ukuthi njengangoku ibe seyisithi na iNorthdale izisa eTown Hill. Ucacile into yokuthi sifanele uba siyilandele iTown Hill into yokuthi yona ingaba ngokwe-capacity yokwenza lo msebenzi ungaka ime njani na. Yingakho ke sibonile ukuthi kufanele uba size khona kwesi sibhedlela. Sikhange siwuxele uhlelo lwethu into yoba njengoba sizawufika apha sithe masize nje singaziwa ngoba asifuni ukulungiselelwa, sifuna usibona isimo sinjengoba sinjalo sizokwazi ukuba sisilungise. uMajola uthe bathole ukuthi izinga labantu besilisa liphezulu kakhulu kulesi sibhedlela ukuqhathaniswa nabesifazane. Sifumanise into ukuthi abantu abagcwele apha kakhulu ngabantu besilisa bangaphansi kwabantu besifazane kusukela far back 5 years back xa besithi nje sicela uba ongenani basicacisela into ukuthi mhlambi xa besikhanjena from 5 years back babona kunjani bayatsho bathi izinga labantu besilisa ukugcwalisa kwesibhedlele liphezulu omama ababaninzanga. uMajola uqhube wathi batshelwa ukuthi abantwana abangeniswa eTown Hill Hospital bashiyeka ezifundeni zabo njengoba engekho uthisha obafundisayo ngesikhathi belashwa khona lapha esibhedlela. Ngokungabikho kothisha okhona esibhedlela sikuso aba bantwana baendapha beyiluza imfundo ngoba abakwazi ukuthi bakwazi baqhubeke nayo imfundo. Xa sele phuma mhlawumbe umphuma sele emdala xa ethe waba ufikelele kubeni makabe welaphekile uyagoduka ufumana into jango sele iclass abuyela kuyo iclass ephansi ngokweminyaka yakhe. Sacela into ukuthi njengoku lapho sithe konke kulunge sihlangane nomnyango wezemfundo into ukuthi sijonge into ukuthi ndlelani na enokuthi yenziwe into ukuthi babe bayancedwa. Ezindabeni ze-Kungazelele TV kubika uAnda Dube emgungundlovu. Abalimi abamnyama bomoba bangaphansi kwenhlangano iSouth African Farmers Development Association isafta ngamafuphi abasemthonjaneni basungula inhlangano yabo yabalimi ebizwa ngomthonjaneni Farmers Association nezosiza kakhulu ukubhekana nezinkinga zabalimi abamnyama bakule ndawo. Uhlalo walenhlangano uMandla Zulu uthi lokhu kuyingqophamlando njengoba besanda kubuyelwa amapulazi amaningi abengaphansi kwezandla zabamhlophe. Abalimi bomoba abamnyama bangaphansi kwenhlangano isafta basemthonjaneni bathule ngokusemthethweni inhlangano yabo yabalimi bakule ndawo. Le nhlangano ebizwa ngokuthi umthonjaneni Farmers Association kubheka ukuthi isize kakhulu abalimi bendawo abasafufusa. Uhlalo lenhlangano uMandla Zulu uthi lokhu kuyingqophamlando kwazisa umhlaba ngaphambilini ubusezandleni zabamhlophe. Ukubuya kwalomhlaba bekukhombisa ukubuya kwesithunzi somuntu omnyama esadicileleka phansi salahleka kudala ngekhathi zokhokho bethu ngesikhathi bephucwa lomhlaba bekhishiswa kwezinja impahla zilahlwa sicala amaqele. Lo ngusihlalo wenhlangano yabalimi bomoba abamnyama iSouth African Farmers Development Association isafta ngamafuphi uDokotela uSiyabonga Madlala uthi ukwethulwa kwalenhlangano kuletha amathuba omsebenzi entsheni yakule ndawo kanjalo nethuba kwintsha esanda kuqeda esigungweni zemfundo ephakeme.
Association sulonje sezulonja vele sekunemisebenzi esiyenzayo yaqeqeshwa youth ama graduate amanye aseyasebenza emaplazini uqoshiwe lo mlando vele usuqalile uyasebenza kusho nje namhlanje sesizoku-officiate ukuze le office libe semthethweni laziwe umhlaba wonke. Inkosi yaseNtembeni umntwana uThandanani Zulu uzwakalise okukhulu ukujabula ngokwethulwa kwalenhlangano kwaziswe bekuyisifiso sakhe seminyaka ukuthi kuqasheke intsha kule ndawo kwazisa amathuba omsebenzi ayimvela kancane. Jabula kakhulu kabi uma sihambe sibona ukuthi izwe lakithi liyaphila. Ngithokoze kakhulu kabi uma ngibona abafana bakhiphile ukuthi batabambane niyofuna ukuthi izingane zethu enazidle. Ingane zethu libala ubugebengu. Kodwa manje nami sengizwe sengikhulekile. Ngani no bayatohoza basebenza ngoba manje umsebenzi awusekho umsebenzi. Amapulazi amaningi omoba bengaphansi kwabamhlophe asebuyele ezandleni zabamnyama kule ndawo ngaphansi kohlelo lwahulumeni lokubuyiswa komhlaba. Imeya uMasipala wesifunda iZululand enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThula Sizwe Buthelezi uthi bazozama ukuthi izikole ezikhulu okungenani zikwazi ukuba ne-internet kuze kungabi khona abafundi abakhala ngedatha abenza umatikuletsheni. Ekhuluma ngenkathi lomkhandlu ukomelisa abafundi kanye nezikole ezenze kahle kwimiphumela kamatikuletsheni utuse kakhulu iqhaza labanjwa umntwana uMangosuthu Buthelezi njengoba akha inqwaba yesikole ngenhloso yokuthuthukisa umuntu omnyama. Indawo yakhela uMasipala wesifunda iZululand enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal izindawo ezisemakhaya nokwenza kube nzima ukuthi abafundi bezikole zakule ndawo ube bathole usizo ngezobuchwepheshe okanye ukusebenzisa uhlelo lokufunda nokufundisa lwesimanje manje olubizwa nge-online learning. Imeya loMasipala wesifunda iZululand uThula Sizwe Buthelezi uzibophezela ukuthi okungenani izikole eziyikhulu ezingaphansi kwalesi sifunda zizokwazi ukuthola uxhaso lwe-internet ngosizo lwenkampani yakwa-MTN. Sihamba namhlanje nenkampani yakwa-MTN esinethemba lokuthi ukuxhumana kwethu kuzoba nezithelo ezinhle uma kukhulunywa ngezikole kwezokuxhumana lokho kuthiwa i-connectivity zikwazi ingane ukusheshe ifike kwezobuchwepheshe zithole idatha bakwazi ukuthuthukisa izinga lemfundo yabo. Kuqhubeka umcimbi okukomelisa abafundi kanye nothisha kanjalo nezikole. Isifunda iZululand sichonywe uphaphe legwalagwala ngokulala indawo yesine kwizifunda ngokuthola u78.2% kanti silinganiselwe kuma-25 izikole ezikwazile ukuphasa ngo100% nokuyinto ekhonjiswe ukuthakaselwa abantu abebehambele lo mcimbi. Nakuba abafundi bebengekho njengoba iningi labo seliqalile kwizikhungo zemfundo ephakeme kodwa abazali bebekhona ukuzokwamukela imikomelo abafundi abayishumi abahambe phambili ngaphansi kwalesi sifunda. I'm so excited ngalendlela le and ngifisa ngabe nogogo wakhe ula ngoba ukhuliswa uyena ugogo wakhe. So nje siyajabula kakhulu ukuthi ukwazile ukuthi asiveze nje emhlabeni ukuthi even noma kuthiwa uphuma kuyiphi background uyakwazi ukuthi ufeze ifiso zakho. I-aim sithi yenza into but ifunda eMlokotho High School njengamanje use-University of Cape Town uyokwenza i-electronics engineering. So ngibonga kakhulu ukuthi into ayenze kumina nokuthi othisha bakhe bakhombisile ukuthi bafundisa bakothisha. Abafundi abayishumi abahambe phambili bathole u10,000 wamarandi ngamunye kanjalo nezikole ezingama-25 ezithola u100% nazo zathola u10,000 wamarandi isikole ngasinye. Lo qokelwe kumkhakha wothisha uvelele umhlaba wonke the Best Teacher of Global Teachers Award uKhangelani Sibiya uthi ukusebenza ngokusikhandla futhi uthanda umsebenzi owenzayo yikhona kumsizile ukuthi kumbeke kwibalazwe lomhlaba njengoba sekungokwesithathu eqokwa. Ekhuluma nezwe lesindaba le1 KZN TV uSibiya uthembisa uzolimela izwe laseMzansi kanti ube senxusa kuba uba kukhona ongaba nosizo noxhaso ukuze akwazi ukubhekana nezidleko zendiza kanye nokunye.
uKhangelani Sibiye kunguthisha ofundisa izibalo nesayensi odumele ngelika DJ Mets ofundisa ke ngendlela yakhe yahlukile kwaba ke ecula izingoma uma efundisa uqokeleke ukuba ke amele la kuleli imncintiswaneni okukhetha kothisha ovelele kunabo bonke emhlabeni ngaphansi komkhakha The Best Teacher kwizindondo ke iGlobal Teachers Awards azobeke sezweni laseDubai ngenyanga ezayo. Usibiya ke uthi akusikho kokuqala iqokwa njengoba ngonyaka 2019 wanqoba ngokuba ke uthisha ovelele. Ngabuya nayo 2019 elekwa kwi-Global Teacher Award yase-India waphinde wathi sekuseDubai ngawo-2019 kwi-Global Education ngoba kuhlukene khona i-Global Teacher Award bese kuba i-Global Education lapho oke kunominate khona ngisho isikole senza kahle siyanominate principal owenza kahle ama-institutions yonke higher learning nawo asuke khona from different countries so ke ngabuya nawo kwesibili nalokho kwesithathu nje ngingakusho ngiqinisekisa kwathi base-South Africa ukuthi na kanjani ngizobuya nayo mhla ka-20 nje ngiyobe ngiphethe iflag la South Africa nginyukele stage ngoba hayi ngeke idabule le ngibuya nayo na kanjani. Usibiya udume kakhulu ke nasezikondleni zokuxhumanya abanye ke baliptusa indlela afundisa ngayo uthi ke nawubuke sekwazi ukuthi ahlonishwe umhlaba wonke uyafisa ukuthi nasekhaya nakhona anikezwe futhi ahlonishwe ngamagalelo akhe nje uthi ke njengoba eya kwela seDubai uyomela ke eSouth Africa kungakuhle ke uxhaso alithole khona ekhaya. Kuyiqiniso ukuthi lama awards ama recognitions sekuyokuba ukuthi nje umuntu uyarecognize ngomsebenzi omhle so siyafisa kakhulu iSouth Africa yonke ukuthi ongakwazi ukulekelela alekelele kusho ukuthi abakhaving flight ukuyakhona so kufanele kube ukuthi ngiyayikhokhela iaccommodation and lesikhathi ke planning yamanje ithi fanele ngibe seDubai for 5 days so khona accommodation ukudla nakho konke ngoba into ezobenzeka sobe sidibene nabanye othisha Brazil, Portugal, all other countries so ke kusuke kuzobe kunama meetings azobe khona lapho so ke sisuke sixoxa futhi kusuke kubalekile ukuthi ngibe khona nami kule program ka 5 days so ke engakusho ukuthi ngiyafisa kakhulu abangakwazi ukuphosa ngoba ke kugcina kudle phaketheni ekugcineni into emnandi ukuthi bayazi nabo ukuthi khona eSouth Africa ukhona umuntu njalo ohlala efika emele eSouth Africa. Ubese nxosa kuba uthola uxhaso njengoba ke seyitholile ke indawo yokwakha isenta lapho ke zokwazi ukuthi asize abantwana ngomsebenzi wesikole kodwa ke usantula imali ukuthi ke akhe usizo ke engolamukela ngezandla zombili. Njoba sishilo ukuthi sine upgrading center kugcine kube ne center nje ezoba khona yakhiwe sesithengile isite so ukuthi nje silekelele ukuthi ke kusakheleke khona ngoba isite sikhona noma singaqeda ukuyikhokhela kodwa sikhona umsebenzi uqhubeke belekeleleke abantwana baseSouth Africa ngoba asifisi kuba nabantwana bathi imaths inzima sezikhona indlela esisebenzisayo thina ezenza ukuthi umntwana imaths ayiphase futhi ibe lula ukudlula zonke amanye noma ukudlula wonke amanye ama subject. Let's get izindaba z1KZN TV mina ngingosamukeliso Nqulunga ngibika ngiseRichards Bay. Mbukele siye khefini masibuya saqhubeka nezindaba. Siphinde sikwamukele mbukeli wa1KZN TV usabukele izindaba. Ukugcwala kwemifula kwaZulu-Natal kulethe intokozo kubagwedla abayingxenye yomjaho waminyaka yonke waziwa ngeDuzi Marathon esuke eMgungundlovu iziphelele eBlue Lagoon eThekwini. Omunye wabagwedla osemncane uMpilo Zondi uthi lona kuzoba unyaka wakhe wesishagalolunye ingxenye lomjaho kanti futhi unethemba lokuthi uzokwenza kahle kulomjaho wezinsuku ezintathu nokulindele ukuthi uphele kusasa. Umgwedlo osemncane wakwaNyavu ngaphandle kwaseMgungundlovu uMpilo Zondi uthe ukuze uphumelele kulomdlalo kumele kube umuntu okwaziyo ukugcina isikhathi. Ekhuluma nabezindaba eseCamps eMgungundlovu lapho kuqala khona lo mjaho weDuzi Marathon uZondi uthe kumele usebenzise umqondo ukuze uphumelele kulomdlalo. Ekseni kumele wazi ukuthi kumele usheshe uvuke ulungise wonke amajuice akho into zakho zokuracea uyinika isikhathi sokuthi ungafiki eracing usutatazela nokuthi kumele ulale uprepareile ukuthi iDuzi ayifani neminye imidlalo akufani nase kwesinye isport uthi ngene egroundini isikhathi nesikhala nompembe kwiDuzi ukwenza isikhathi sakho sebezincane ekuracing kwakho ikona ukuzodala ukuthi usheshe ufike kwifinish ukuzodala ukuthi ube phambili.
uZondi uthe umfula unobungozi kepha kumele ube nothando lokugwedla uphinde uziqeqeshe ngendlela ngaphambi kokuba uyeke emjahweni. Emfuleni ubungozi buningi ngoba amanzi asuke emaningi makuyiduze. Mawuwa isikebheni ungagaxela ematsheni. Isikebhe siyagaxela, siyaphuka. Kumele mawenzeka kuba nephutha usheshe uphume esikebheni ungaze ugaxele ngoba kuyenzeka abanye baminze. Kwenzeka abanye balimale nje ngendlela eserious. Omunye umgwedli ubanethe Ngikhwesa uthe ukugcwala komfula ikona okwenza ukugwedla kusheshe. Amanzi yona into esisuke siyifuna kakhulu kulomdlalo wethu ngoba manje wenza ukuthi usuku lisheshe ukuphela and akubi tricky kakhulu siyakwazi ukudlula nasematsheni so makungekho amanzi kuba difficult so si very happy kakhulu ukuthi sibe blessed ngemvula and yeah kwenza isports sethu sibe nabantu abaningi abafuna ukuyingenela nomdlalo ngoba mawungena amanzi njengoba ngisho udifficult kakhulu usuku libalule. Lo mjaho uhehe izinkumbi zabantu ezibalela ku 777 kulonyaka kanti usihlalo wawo uDog Go uthe banethemba lokuthi konke kuzohamba ngendlela njengoba kulindeleke ukuba uphothulwe kusasa. Ezindabeni ze1 KZN TV kubiko Enda Dube eseCamsdrift eMgungundlovu. Isiphathimandla zenkampani ephakela ngogesi kulelo Eskom zikhala ngezingcinamba zabantu abazivimbelayo bengavumeli izisebenzi zalenkampani ukuba zingene ezindaweni zabo nokuphazamisa uhlelo lokuxhunywa kwezitambo zokwengeza amandla kagesi phakathi kwaseSikhothi naseMgungundlovu. Lokhu kuvele ngenkathi lenkampani ihambela umphakathi waseNandi eMgungundlovu nalapho kuqhubeka khona lolu hlelo kanti ziphinde zabalula ukuthi kungaba nomthelelo ongemuhle uma lungaphothulwa ngesikhathi lolu hlelo. Inkampani ephehla ugesi uEskom ihambele indawo yaseNadi eMgungundlovu ukuyobona inqubo yohlelo ephezukwalo lokwakhiwa kolayini bagesi abasha abasuka eSikhothi badlule eMgungundlovu baze bayofika eHarding. Lolu hlelo lwaqala ngo2020 kuhloswe ukuba liphele ngenyanga ezayo. Isikhulu esiphezulu sezinhlelo kwaEskom uBob Naraki uthe ngalokhu bahlose ukulekelela ingqalasizinda yagesi esifundazweni iKwaZulu-Natal. If we don't support the network and the demand grows, then the voltages will collapse and we have to shut down the whole province in order to bring about stability. So because of those voltage instabilities that might exist, we need to create lines, power lines that can carry more and are at higher voltages. And so this is one of those projects. It brings a 400 kV line from near Escort all the way to Pietermaritzburg. And then it continues from there to Harding. Esinye isikhulu kwaEskom uJohn Shabalala uthe zikhona izingcinamba ababhekana nazo wathi ke abanye abantu bayabavimbela ukuthi bangene emphakathini bayosebenza. Inkinga esihlangabezana nazo like eTower number 68 kuno baba one family into acomplaina ngayo ukuthi iline le esiyakhayo iposa i-risk kuyinto kwi-family yakhe nama family around. Sicabanga ukuthi aka understand kahle ukuthi kune study esenziwa ukuthi senze sure ukuthi asibabeki phansi kwe-risk le akhuluma ngayo. So sihlangene ne leadership savumelana ukuthi sizom-approacha kahle sikhulume naye semchazela ukuthi lento ayikhulumayo akusiyiyo. Ecacisa uNaraki ngodaba lokucinywa kwagesi uthe uma lolu hlelo lungapheli ngesikhathi esibekiwe lokho kuyoba nomthelela ongemuhle kwisimo sagesi wesifundazwe. The reason we're building this third line and we need to have it completed as soon as possible is that in the eventuality that one of these lines goes down, that we do have the capacity to be able to supply and we will not disrupt the supply into KZN. But currently we're sitting with the risk that if one of these two lines goes down, that we will have to load shed in KwaZulu-Natal. Not blackout, load shed. Umphakathi waseNgunjini esihoyini emzimkhulu uthi ususihlalele ovalweni njengoba sekusondela ubusika sebezoswela amanzi ngoba imvula izoba yimvela kancane kanti uzwele Themba Mdlozi ekhuluma neziko lezindaba le1 KZN TV ukuvezela ukuthi siside isikhathi umphakathi wakule ndawo usiphilisa ngamanzi omthombo abawabanga nesikomo futhi uma lingananga izulu bayawaswela amanzi. Sekuphela iminyaka ngaphezulu kweyishumi umphakathi waseNgunjini emzimkhulu esihoyini
uba ngamanzi nezinkomo. Lo mthombo yiwona kuphela ophakela amanzi kule ndawo kanti nemfuyo iphuza kuwona lo mthombo. Bhuti wami kudala nizama from 20 andazi way back then iminyaka emininzi. Izinto ndikholwa ukuthi azininzanga kakhulu mhlambe zine enza zikhankanya. Then indaba yomgwaqo then asinawo. Ndikholwa ukuthi ubonile xa besihamba then amalantuka amagede andazi banzayibizani because xa ulapha ngaphakathi awukwazi ukuphuma xa kuthiwa izulu linethile uze ube utsalwa itractor then ikhuphe nditsho noba imoto yakho kuthiwa kaloku ine diff locker awukwazi ungafaka lo diff ucacile imoto yogqibela soyichisa i-clutch plate. Enye into ke bhuti wami ngamanzi sendizame kakhulu nakwinto yamanzi ndizama ke ndidibana no-councillor i-ward councillor yalapho ngu-Mr Jaca xa ethetha usikathi yena no i-right xa ngaba mhlambe kulilunga lomphakathi elithethela umphakathi because yena inoba naye sometimes usezamile then wehlulakele. So ke bhuti wami zezo zinto endizilantukayo because amanzi asinawo njengoba uyabona nje and ke thina besikhalela uba sibe nebhoholi kuphela then xa sifakele ibhoholi then sizakwazi ukuzilantukela ukuzitsalela amanzi aye kufutshana nalapho sihlala khona. Umphakathi wakule ndawo usuphilela ovalweni njengoba kusondela ubusika sekuzonqaba nezimvula okuyizona ezibalethela amanzi abakwazi ukuthi bazibekele ukwasebenzisa. Njengoba sikha la kulomthombo lona ayisithanda ukuthwala onzima kakhulu. Magnetile amanzi amnyama so sidludaka. Inkomo yonke imfuyo nje noba ngabe kubalele noma ngabe kunjani sifika nje zigqubhe sifike uzokha amanzi ufike ukha amanzi amnyama amdaka. So ngingasho nje ukuthi thina asikho right ngamanzi. Siyacela ukuthi ngathi i-department ingazo sifakela amanzi. Imizamo yokuthola okhulumela umkhandlu okuwona ohambisa amanzi kule ndawo iHerigwala district ayibanga impumelelo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube uSgananda emzimkhulu esihoyini. Mbukela siye ekhefini masibuya saqhubeka nesindaba. Mbukela sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.98 cent maqhathaniswa nedola semelika libu 20.38 cent maqhathaniswa nobhondo waseBritane libu 17.2 cent maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1892 US dollars 34 cent i-ounce kuthi olungahluziwe ubu 92 US dollars 97 cent umphongolo. Mbukela sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu losuthu limabhesha ankona amaZulu FC lithi lizimisela ukunqoba umdlalo walo wakusihlo kwiqoqo B leCAF Champions League ezodlala neHoro FC yaseGuinea. Lo mdlalo uzokuba senkundleni yaseThekwini Moses Mabhida kanti uzoqala ngokubumbana kwehora lesishagalolunye kusihlwa. Umgadli osuthu FC uClifford Mulenga uthi na kanjani kumele babuye nawo amaphuzu agcwele amathathu kulo mdlalo kwazise badlalele ekhaya nokuyinto athi kumele bayisebenzise ukuze bakwazi ukunqoba lo mdlalo. Mbukela sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukela singakho besikuphathele zona siyithimba lesindaba le1 KZN TV izindaba sipheli kuphela isikhathi nisale kahle.